Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi siya ngokubanzima isimo ezinganeni ezimbili zaseNtuzuma eThekwini ezidle amakhekhe eziwathenge esitoro sabo ukufika. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide media amalam ngosibonga konke wakantwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Siya ngokushuba isimo ezinganeni ezimbili zaseNtuzuma eThekwini ezingeniswe esibhedlela ngesonto ukulandela ukudla amakhekhe ezawathenga esitoro sabo ukufika. Lezi zalamani okuyintombazane neminyaka engu14 kanye nomfana oneminyaka engu16 kube ukuthi ziphuthunyiswe emtholampilo waseNewtown esikwasi ebusuku emva kokugula isigubhukane ngoba zazidle amakhekhe ezawathenga esitoro sabo ukufika. Kubekwa ukuthi intambama ngesonto lezingane ezimbili zathenga amakhekhe ama-short bread esitoro sabo ukufika zabe seyishintsha ubuso ngokukhulu ukusheshsha maqede zashintsha nezinwele zabe sezidlikiza. Umzali wasiphuthumisa esibhedlela ngokukhulu ukusheshsha. Kubekwa ukuthi zagula isigubhukane maqede zadluliselwa esibhedlela ngokukhulu ukusheshsha iMahatma Gandhi Memorial esePhoenix. Nina wabagila unkosikazi Buyingwane ekhuluma nelinye lamaphephandaba wathi uthe ngesonto emva kokugula ingane wabe seyiphuthumisa emtholampilo kodwa ke izithema zifika kwabona ukuthi isimo singaphezulu kodokotela babe sebethi bazoyidlulisela esibhedlela esithethu Dr. Paisley ka Isaka Seme Memorial eKwaMashu. Odokotela bakhiphe imibeko yokuthi izingane baqinisekisile ukuthi zidle amakhekhe anobuthi kodwa kumdida kakhulu ukuthi zibuye zidlikize kodwa egazini akutshengisi ukuthi khona mhlambe okunesifo sokudlikiza. Bafethu ke abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesigameko njengoba lokho eqhubeke njalo isigameko zokushona kweingane uma zidla izinto ezizithenga esitoro zabo ukufika. Mina ngizofisa nami ukuzwa ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.